Ngikushayiseka. Guys, this is my evidence. They're always saying mina ngixubhi. Mina ngixubhi mina. This is my evidence to them, to those who are saying I'm not ngixubhi me. Sapha, sapha amanzi. Sapha amanzi kodini. Ndiyathetha ufuna undimamela. Lokhu nje la. Yeah. Yeah. Hayi bo, ngase ngisondela kangaka manje. Hey, Zalo. Lalela, lalela, lalela. Mama ngincenga kanje qabi yami khululeka. Khululeka. Ehhe. Your eyes deep inside, you wanna cry cause you're scared. Man. We bathini, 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 bathini. Mweche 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 ku grand. Uyarapha yini lapho sithini? Alutho. Labo ngiduzuke kanjani? Ngingena ngoba ngiduzukile, ngibhoreke kanjani? Yabona mehlo ukuthi hayi awukho normal wena. Hayi bo nginom hayi qabi yami yini nini manje? Angikho hayi khululeka imina lo ngqo. Wena lo. Imi hayi lutho but angithi ndiki. Khohlwa lutho manga buka la. Khohlwa ke ngisho ngama ngonyawo mshana bamba la. Bamba la ngonyawo lo. Kule ekhoneni. Buka lana. Hey, that's R5 kuphela. Bamshana. Ehhe. Buka la. Yabo. Akuthi ndiki. Ngisho ngama ngisho ngibeka lo. Buka, buka. Usuyibambisile, usuyibambisile. Lutho buka buka buka. Eh, buka chazela. No. Buka. Akuthi ngisho lutho lutho. Hayi, usuyibambisile. Yabona Angiphuzi, umuntu angiphuzi. Angiphuzi mina. but izenzo zakho. Lutho mfethu. Mhlawumbe Mhlawumbe ngihappy. Mhlawumbe ngihappy mfethu ngizoqala umjolo omshashana. Mhlawumbe ngihappy. Hayi. Ngiyakubongela, Hayi, sebo. bawusho njalo kulungile. Hayi se, bengibokuqalaza gazi lami. Hayi, hayi hayi ngaphandle bafo. Hayi moja bafo moja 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 wakithi. Hey, yazi ukube guys kuse like sayisekuseni or emini ngabe ngiyantshengisa ithalente lami elisha lokudubula yabo. Manje eyi. Babazo, uyasithanda? Okay, alright. Uyakusiphi usubaba phezulu noma la? Ah. Manje sekusuke kwahlwa bafethu. Sorry, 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 sorry. Yeah, listen for your loss. Listen for your shame. Sizogeza emanzini awodwa bafethu. Sizogeza sobabili. Ah, bafethu. Ah, bafethu. Amagezist. Okay. Sizogeza, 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 oh sizogeza. Beka amanye futhi. Wakhathala nje, ahefuzele yini usajwayele umnyakazo. Usho kumina kanjalo? Uthi usho kumina. Eh. Why pho ngimuhle kanjena lana? Like why? Mani guys niyayibona into engishoyo? Ubuso uzogeza ngale nto kodwa amanzi abandayo manje. Ugeza eceleni ubuso. Uzokugezela la. Uzokulokhunja. Ah. Eh kuqala mina Futhi manje. ithawula lami. Hayi. Okay, vala isicabha. Hello, OT commercial hello. All right. Yabo? Xobile. Bona. Baby la akukho bovu yini? Udu? Akukho bo. All right, okay. Ungiphi ithawula lami? All right, guys. Sisageza. Nali ithawula lami. Sanibona ngey'khathi. Liphi thawula? Nali. Mina. Okay. So, wona bangigeze eceleni ngithi. Uyifaka ncane. Hey. Why mina ngizogeza ngale shandisi le? I-face wash. Ah wena ngamanzi abandayo. Ngitshelwe nje ukuthi ngifakele ujeli. Ngigeza amanzi abandayo. Amanzi a-clean ubuso. Ubuso kugeza amanzi ashisayo. Uyazi leyo nto. Ngobani? Ubuso kugeza amanzi ashisa amasha nawo ngishaya umthetho mina enjalo. Ngobani? Eish, okay geza-ke. Ngoba mina nginjena akukho good for me ukuthi ngigeze ngoba ubuso ngamanzi ashisayo. Oh, for you, oh, kuwena, okay. Bese ngixake ukuthi ubuso kugeza amanzi ashisayo. Eh, wena yonke into yakho iyashisa iyashisa. Sengididika. Abantu bazofika bajabule. Hmm? Sikanza kwethu. Yibo, why pho ngixoshwa yini pho? Nje. Yini? Awuyini manje? Ngizoqokani futhi mina? Noma ngiqole kade egqokile lokhu. Kodwa i-Trump much. Hawu ngizoyikhipha i-trunk. Ngeke ngiyifake futhi. Vele nginami ukuthi ugezi ngaphezulu nje manje. Kahle nje umuntu angigezi nje nalombi. Kahle kahle nje ngigezi. Sisu sigezile. Okay, la. Khumbula ugeza umhlane. Hayi, bona ugeza mina umhlane. Ugeza umhlane. Ngiyakwazi ukusebenzisa ithawula. Ay masha no manje onife iface. Hawu. Maqaba se-Eastern Cape. Yabo nje angikhuphuka angikho right. Bafethu. Asithini? Hibo. Le buke le mpahla le emashiyeni yami inhle kanjani. Njengamanje sowungena emanzini. So kusangenzeka noma yini. Kusangenzeka noma yini. Yezwani? Kusangenzeka noma yini. Yeah, okay. All right. Aqala umuntu. Huh? Aqala umuntu. Ungena? Mhm. Why uzoqala wena? Okay, Naka fine. abantu live. Huh? Naka abantu. Oh, iphuzu wena kuqale mina nje. So that ngizonaka abantu kuphela. Mina ngizosho like ngizofaqa waqala. Hawu. Ugeze. Eh? Nangaphezulu. Kanjani? Ngaphezulu. Usageza la. Eh. Tshela. Fake. Amanzi. Mhm. Okay, wafaka. Yeah. Ngicabanga uzosilingana. Cela uthwale ibhonethi yami ngiyi-right. Because Uhlezi ukhipha inwele, angiyithandi. Petete. Khona ekhaya? Ubaba azoba. Are you sure? Nginikeze, ubaba. Ushilo ukuthi ngubhawazi igama lami? Ngimamile. Ngiyabonga baba. Unuvula ipetoli emawindi. Awuthandi kusamba nje. Ha? Cela ugcobe kuqala. Uzongisiza ngani lokho namhlanje? Yeah. Baba. Babazo. Amen. Uzophuza namanzi. Thatha nami manje. Ba mina? Hayi uzwe kambi babi. Uzwe kambi. Uma kuthiwa ngithanda ukugeza shuthi uzwe kambi. Hayi cha hayi lutho. Kugeza mina ngiyageza baba. Abantu abakuxoxile nje abangakwazanga ukukhuluma kahle. Yeah. Okay. It's not. Mara ayi ichofozela icisha khona. Like la on the side. Ingabamsini. Khona la online. Usageza uma kuthi ukhona ma Aliya la. No, because manje kuyenzeka ukuthi ukhona la. Mfethu angisemuhle man. Ya, siyaphila naledi, siyaphila. All right. Guys, njengamanje ngizonitshengisa magic. Tada! Ah, into yamasha no guys le makuthi endlini angikho. Ya iyona le. Like pressa nje la and then bese iyakhala. Yabo and then sometimes afake into la thi ukuthi iyaplakwa guys leshandisi le iyaplaka ufike uyiplake nje kanje then bese pressa la bese iyakhala. Okay, a baby me I have a baby mina. Why? Why me? Why should I have a baby? Why? Why? Yeah, girl. Ngiyadla. And wagqoka ithayithi ebusuku. Cha, musukuhleka ma. Kancane usuwafaka i-tight wena ebusuku. Phona wenzani? Uyazi nje ngiyakhumula. Hayi. Babashana wena every time awukuthi mina ngiyagqoka ngizongena embhedeni ungibuza the same question uthi wena uyagqoka ngongena embhedeni kodwa uyazi ukuthi ngigcina vele ngikhumulile. Uyayazi le nto. Noma kuthiwa Wenza ngibukeke ngathi ngumuntu omubi ufuna ukugqoka. Noma kuthiwa ugcina ukhumulile but kunezinto masha no wena ongajwayele ukuzenza. Ngoba kuse-early phela ngithi manje kuse-early kwenzela ukuthi uma kuwukuthi ngigqoke iphinifa lami ngiphume yabo uma ngifuna ukuphuma. Khululeka baby. Mina ngikwazi ukufaka iphinifa kuphela ngingafaki lutho ngaphansi. Ungabatsheli abantu leyo nto. Ngibatshele ngikhuluma nabo bayezwa. Bayakuzwa kodwa. Shuthi ngenjani ngithule. Futhi uyabatshela nawe. Angibatsheli. Okay. Ungaphinde usho phambi kwabo. Yazi umuntu uyohlezi engazi athi umamshana nje akagqoke iphenti. Kanti uyalifaka yini? Hawu, ngiyaligqoka mina iphenti nginalo. Elilodwa, Unalo vele. elilodwa. Ngilinde wena ungithengele amasha. Yes, Hayi ngoba ngikuthandele ngeke. ungithengele ama-G-string kodwa. Uyawazi ama-G-string angithi? Okay. Okay guys, kunomsebenzi omusha engiwenzayo. Kunomsebenzi lona guys. Ulula nje. Uza kumina no-50 rand. Yabo? The only thing engikunika yona mina impama. Why? Ungangijahi. Listen. Listen. Ngikushayelani na? Ngikushayela ukuthi uyawazi yini uma umbuzo wethu. Alright. Lona lady lena mfethu. Oh, Ayanda. Alokhu ehlupha la ku-live. What the oh man. Ngicela ungitshele ngendawo edayisa ama-iPhone a-right. Okay, khululeka, khululeka ngokuplan. Ngokuplan ungasabi uphethe mina. What I was saying. Well, as long as Hayi bazofuna umqhayi bazofuna ubhoko lakhe futhi ubafo yazi. Bobhuda. Uqala nje. Mina. Ah, khululeka, khululeka. Eyi, ya, ngifice ngisalayo mfethu, ayikabi yabo. Hhayi mhlawumbe uthi ngu-ona mhlawumbe ngoba nakho. Uthi ilento manje ubhoko mfethu lu. Lokho. Ah, mfethu, kuyaphileka kodwa. Cabanga buka kade ngisebenzisa le mpahla le. Self-publish angiqeda nje inyoni. Angiqeda nje inyoni. Buka la. Yazi ntoba mhlawumbe i-on mfethu awulokhu nje oyivule la. Awuyibambe la. Hayi khona noma ingawo mfethu as long as ungafanga. Khona inhlamvu. Awuthi. Yaphika ukuthi mina kushayela inyoni manje. Ayikho nhlamvu baba lapho uzolimaza abantu. Inkinga. Bone ngathi khona. Ikhona nansi. Oh, vala. Hayi, lokhiwe ngeke kwazi ukudubula. Yabo? Buka. Noma kuthiwa ilokhiwe uzosilimaza. Ya, kanjani lokhiwe? Ushaye ingakho. Ah, wethu phela ngiqale ngari-rehearse ngishaya eyodwa kuqale ngiqale ngashaya ini impahla lena maqa iqani ngoba ngase ngibekele into lapho mlu chuthele manje ubona inyoni ne.